Boleke, boleke. Boleke, boleke. Boleke ni 1000. Boleke ni 5000. So inika lokho gwayizona. Boleke, boleke. Boleke ni 1000. Boleke ni 5000. So inika lokho gwayizona. Yeah man. Ha, khulisa mntwana. What's wrong now? Yo, mzukulu wam. Right mkhuluzi. Yo, ndiyaphila nam. Wena unjani? Nami ngiyaphila. What's wrong now? Yo, ukhona utata nomama? Wena mkhuluzi unebhadi yazi mkhulu. Kumele uhambe nje uye emfuleni bakugeza. Every day mawufika la, usikole akekho mafadi wakekho. Yo, andinebhadi mna. Yo, Nkosi yam. Okay, Captain Godu. Mkhuluzi ungacala uhambe. Intoni manje Tsepangwe ndibambezela man. Khawuthethe wena. Yazi ngine-proposal, ngine-job opportunity for wena. Funa ukuyizwa mkhuluzi ukuthi yini? Yo, khawuthethe ndilalele. Khuluzwa, mina ngine-plan. Cause uhlezi uzofuna ukuboleka imali kusikoniza noma yifari. So, ngifuna ukukusave. Asambe siyeJozi, mawuhola umndende. Asambe siyeJozi, so stoka amaphenti nama-underpant. And sekune-customer lokuqala. Gogo kaSigedeza. So, ngihambisela amaphenti. Wonke uzowathatha wonke pho. Cause last time silapha kwakhe ngibonile bakadela. Bekunamaphenti anembobo. Yabo mkhuluzi. Awuqhunyiwe wena. Wathengisa wena namaphenti wena. Yo, qhunyiwe wena. Khawundiyeke man. Suka. Khuluza wayesabi imali wena. Okay, bye bye.